Kashaye izandla ngaNkulunkulu sezala ngaphambili. Shaya izandla egameni likaJesu. Amen. Singahlala phansi nawe shiphasi komthwalo. Angibonge. Ngibonga kakhulu ngibingelele abafundisi bonke egameni likaJesu Kristu. Ubaba uMdletshe, ngibingelele baManani, ngibingelele baMthembu. Ngibingelele bonke obaba egameni likaJesu Kristu, kakhulukazi bazalwane ngibingelele ubaba wami enkosini, ubaba uMzobe noma uMzobe. Ngibingelele bonke ke nomakhelwane bonke nje abazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu worship team. Ngibingelele bonke nje no-MC mphathi ohlelo noma ngakamboni siyabonga. uNkulunkulu uyashesha bazalwane, siyabonga. Isibongo bazalwane Mteshane. Ngiyakholwa egameni likaJesu. Ngizwile abashumayeli izolo, abaprofeti, abapostoli besho amagama amabili la. Bazalwane uThobani knowledge Mteshane. Ngihlale hadi. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Knowledge. Amagama amabili wachazile womzo uthi isikhathi obadlululo. Ayibonge Nkosi ngoba abelungu abamazi uThobani bazi knowledge. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Ngizoqala nje ukufakaza bazalwane ngoba kakhulukazi uthi uNkulunkulu abantu bami babhujiswa ngenxa yokusolulwazi. Uthi uNkulunkulu abantu bami babhujiswa ngenxa yokusolulwazi. Kahle uNkulunkulu uyathanda uthi bonke kwala entendeni nje osihlangene uyathanda uthi bonke abantu uNkulunkulu basindiswe, bamazi, bafinyelele ukulazini iqiniso. uNkulunkulu uthanda uthi bonke abantu uphansi, umncane, umpofu, ucebile, angikhathali noma isimo sakho sinjani, kodwa uNkulunkulu ngokwakhe uthanda ukuthi bonke abantu basindiswe. La ngizothula ubufakazi ngenzela ukuthi ubone ukuthi uNkulunkulu ubathanda bonke abantu ngoba nemvulo yakhe uyenisela ababi nabahle. Nelanga lishisa abanjani abahle nabahle. uNkulunkulu bathanda bonke abantu. Izwi lomnikelo lithi uJohn 3:16 uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wasinikela, uthanda izwe kangaka waze wasinikelela indodana yakhe ezele yodwa uba yiloyo naloyo ozokhona yiyo angaphuphi kodwa abe nokuphila phakathi. Yabona ukuthi uNkulunkulu udinga wonke umuntu asindiswe. Bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu bekazana noThixo. Ngazale nami manje sengimdala. Ngikhule ngazi ngikhulela ejointini ekhabe kujoint. Bekujoint bazalwane uNkulunkulu wangenzela umusa. Sonke isikhathi ebengisiphila ngiqale ukukhola, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe sengila ngino-30 kodwa ulalele kahle ngoba ngenzela muze ubufakazi bami nawe usizakale uze ngaphambili wamkele uJesu ngoba njobe ungakholwa, njobe ungenayo uJesu ngicela ukutshela hodwa ufile kodwa uphila. Ukuphila kwakho kuyize akubalwa ndawo ukuthi kwaye Yesu nyathela emhlabeni kodwa akubalwa ndawo negama lakhe alikho. Uphila nje emoyeni ufile uthi ngiyayibona imisebenzi utshela uyaphila kanti uhofileyo kodwa azokusiza ukwamukela uJesu. La ngikhulela khona bazalwane, ngikhulele ejele ngiboshwe ngilo 15 years. Ngiboshwe ngilo 15 years ngakhulela khona ejuvenile. Nganyuswa sengisukile ejuvenile sekila ko18 ngaya kwabadala adult. La abadala la bazalwane umumotshiwe akuna visit eka bamduba ngenxa ukuthi ngiyaphuma ngiyangena. So ngigcina ngi-enjoy impilo yasejele. La kade ngiyi-26 ngiphethe iboshwa. Inombolo ngithathe khona ngiphendukela khona. So bazalwane ngamanye amazwi besengiyinto ethe uthi xaxa. Yonke into ibizele, imali yonke into ibizele, bekunabantu abasebenzisayo. Kodwa kakhulukazi nakhona awule uhlali ka-first year uyaphakama uyanyuka. So bazalwane uNkulunkulu wangisiza. Qala ka-first year njengesikole, qala ka-first year. Kodwa mufuna uya second year ufanele ushaye ikhanda. Ukhipha umbese ungigwaza umuntu uchitha igazi.
awuyi phezulu mahala nje awuyi ngamakhekhe noma ngiyawunikela u500 kwathi kuyini uyakagazi phezulu so abazali so la njalo ngiyakhumbula mfaka konkolo impilo izandla kana la kade mfaka konkolo angazi nini wamnyabe sengazi kodwa bekule ngiphakama nje kule ngiphakama uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi ngobanye bagcina sebeyingcema abanye bagcina sebenza amakhanda ngiyapela bazalwane so ukuphakama ukushawa nakhona umushawa kufanele ukuthi afanele ukhayiphe ubekezela yabona bazalwane so ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyisizile impilo yami lapha ejele yabazalwane nokudakwa ngifuna ukufakazela ukuthi la ukhona awukho safe notshwala ngabudla mfundisi kodwa ngitshela ukuthi la uNkulunkulu angithathe khona ungithathe ngidla amaheneke utshwala phezulu yazi uJesu ungilande phothi sekidlana isiqathi ungilanda sekidla isiqathi yabona njengoba ngithi igazi lika Jesu njengoba ngithi ngifazamandla yabona njengoba ngithi ngifazamandla ufuna ubone ukuthi lithi Bible Luka chapter 1 verse 37 lithi akho lutho Luka chapter 1 verse 37 lithi akho lutho ongenzeki omumdlala akho lutho olungenzeki uNkulunkulu musukuyile bazisa nami ngitshethi ngilethile yabona ke bekubamba inkunzi one way inkunzi nje bekibamba bekunamadimoni yabona ngavela usuku ngicela ukutshela yabo nje ume lapho nawo unamadimoni ungakhona ukwamukela uJesu ayakusebenzisa yonke imimoya la uthi uyakhona ngiyakutshela akuthathe ebusuku lele kodwa ubone wena uyasetshenziswa uvuka ukhathela tata ugijima ngenxa ukuthi awunawo ummeli wakho awunawo umelusi nangu uJesu yabazona uJesu unamandla yazi mfowethu lento leqala ngincane nami ngingaboni ngoba into iqala umncane iqale lapho esikoleni ulalele kahle ngifunda ngafeyila ka5 bengifeyila ka5 umzobe engabona ukuthi kulethe ngoba yazi khona abantu abahlaniphila izinto ezize yabona esikoleni uyaphuma uyabhema yonke lento futhi uyafundisa awunakwe bakhona abantu abanjalo kwala abanganaki uyafundisa serious kodwa uhlaniphela izinto zezo kodwa isikole siyahlula futhi ngawufeyila standard 5 ngabona no kuyabheda ngavela uthatha ireport la ka10 awuthatha ireport la standard 10 ayibonge Nkosi ngiyafakaza bayaza bashumayela kasuka yabazana yabona ukuthi yabona ingqondo bayaguqulwanga ikwenza yonke nonsense ingqondo ngetshala yabona ingqondo nenhliziyo akekho ngayazi inhliziyo yomuntu bengena Jesu imbi imkhohlisi nengqondo iyaguqulwanga lithi Bible ngoba seRoma chapter 12 verse 1 lithi bazalwane ngiyancenga ukuba nikele imzimba nomzimba wakho ungaguqulwanga ugcwele ubuzwe wenza yonke into uqinisa udayapha uqinisa udayasasha umzimba akaziye ngoba ngibuya khona epoint khona wa 10 rand a point khona wa 20 rand wa 10 rand a point awugezi awushintshe ngisho inokuzana ngiyakusamemeza ngibuya wahleba zalwana ayibonge Inkosi ngikutshela ukuthi ngiyongena lapho ko standard 10 eRashcliffe ngithatha ireport ngo 30 rand ela ka standard 10 ngiswala ka 5 ufelile u5 ngikela ka 10 eRashcliffe eChaswell ngihlala la ngihlaliswe ngihlaliswe nendiya la akikhohlwa ngoba mfowethu akikhohlwa uphuvele igama lami ngihlale la aqale la sibhale kancane ngidila yazi ngigade ukuthi ngizokopela nje sibhale kancane mfowethu aqale la kuba kumanani aqala zo afikamela yazi ngibhala ukuthi abuke la uthi nami abuke la kumina ngibhala exactly njengale ndini ngibhekana ndini belithi thina nami ngithini belithi vini nami ngithi vini belithi vini nami ngithi vini ayibona wamala uthale fika la ngiyazwa amagama amabili bazalwane amagama amabili njengobaba
ngoba isingisi angisazi mfuthu. Kwamanje ngiyazama bengikhuluma nawe zoba into eyodwa ngiyohamba nayo. Ayibonge inkosi. Babu phela, babu Mdleko, ngicela ukutshela. Ngabona ukuthi cha ibhemile. Ngabamba amagama amabili, ngabamba uHome. Ukusho uSen, uthi uHome ngokutshela uThumeleni, ngabamba uHome. Ngabamba uParents, ngabamba uManday. uHome ngabona uthi uthi angihambe nje ekhaya. uParents ngabona uthi angilanda abazali. uManday ngabona uthi no, uthi angibuye Monday. Wasiya kanjani isikole? Ayibonge inkosi. Lalela. Lithi iBhayibheli encwadi yeZakha 14 verse 12. Khona indlela. Abulasi ilungile emehlweni omuntu, emehlweni akho. Kodwa ukuphela kwanjani ikukufa. Athi uyizali kuyoba khona umendo. Indlela ethiwa eyomngcwele. Ongcolileyo. Asohamba ngayo. Nangu uJesu. Uthi John 14. uJesu uyindlela. Uyindlela. Ungajaha ukuqinisa likho. Uyindlela, leqiniso, lokuphila. Ayibonge inkosi. Umuntu uyazalwa kabusha. Bazalwane. Ayibonge inkosi. uNkulunkulu wenzela umusa ke. Ingakho lithi iBhayibheli encwadi yeZakha Zakha 9 verse 10 ukuqala nje kokuhlakanipha umuntu umesaba uJehova. And futhi izwi lesiphambano kwababhubhali kubuza. Kodwa kithi asindizwa liyamandla. Onke abamamkelayo uJesu ubapha amandla negama elisha lokuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Umuntu uyazalwa kabusha. Njengoba uzalwa kwenyama walethwa emhlabeni uyadingwa uphinde uzalwe kabusha ngomoya oyingcwele wamkela uJesu. Ngicela ukutshela wonini ungonanga. Ingakho lithi iBhayibheli incwadi yabaseRoma chapter 3 verse 23 ngokuba sonke sonile. Kodwa into esibekele inkazimulo kaNkulunkulu. Ngokuba sonke sonile. Sono sakho sika-Adamu. So uyakudinga ukuzala kabusha. Uzalele esonweni. uDavide uthi umame wangithabathela esonweni. Umame wangizalela esonweni. Nakubani uyakudinga ukuzala isono sakho esika-Adamu esisilandela uyadingwa ukuthethelela uzale kabusha. Wazalela esonweni. Ayikho indlela yokuthethelela ukuthi wamkele uJesu abe inkosi nomsindisi. Usindisi ukhona umlandele. Ngiyamthanda bese azwini lakhe yena ukukhanya kwezwe. Olandela uJesu akasoze abe umnyameni. Uyoba nokukhanya ukuphila umnaphakathi. Ubaba wami lo mfundisi. Umfundisi wenza isimangaliso. Eyolanda mina. Umfundisi waphuma phambi kwethu wamkela uJesu. Ekade ehlala nathi. Wabuya umfundisi. Wazosilanda bonke bazalwane. Unesibindi umfundisi wangena umjondolo. Lo mjondolo esibhema kuona iphilisi. Sibhema kuona ama-drugs iphilisi. Uvalile gcona ama-drugs. Angena umfundisi. Asithengele iphilisi. Umfundisi. Asithengele iphilisi. Kodwa before aqala axoxe nathi yabo. Asingcane ngilalele ngizonithekela lento enifuna asa. Akhuluma uJesu. Kanti uyatshala. Mephuma sithi yazi uyahlanya. Kodwa sithi kodwa ukuthi akhanya usiza uyabona muhle ubukuyakhanya ubona ushintshile. Sibheme ebazalwana nathi izwi mulitshala ngempela umhlwanyana uNkulunkulu yena okhulisayo. Yazi thina siyakhanyela uyatshala uNkulunkulu nje uyakhulisa. Yangidla into kaNkulunkulu. Wabona ngena entandeni njengohlanya sengibuya ehadini sengihlanziwe sengamkela uJesu. Kwathi ngifika eLuganda wabona bazalwane umfundisi wajabula ngenxa sengisindisiwe sengamkela uJesu uyavunya. Lithi iBhayibheli kwabaseRoma 10 verse 9 uvuma umlomo uJesu uyavuma umlomo bese kuba ukusindiswa khona inhliziyo bese ebazalwane bezithola ukulunga ngempela. Uyavuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi bese uyasindiswa khona inhliziyo bese yabazalwane uNkulunkulu unamandla. John 10 ngoba John 10 cela ngisize omunye bazalwane ngoba John 10
verse 7. Bazalwane isikhathi sami sincane nje, please badla. John 10 verse 10. Ngana nje ku 10 minutes imfundiso. John 10 verse 7. Verse 7. Ngakho ke uJesu wabuye wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, mina ngiyisango lezimvu. Verse 8. Bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga. Verse 9. Mina ngiyisango, umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane idlelo. Verse 10. Ophinde verse 9. Mina ngiyisango, umuntu engena ngami uyakusindiswa. Uthi uJesu yena uyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa. Ngicela ukutshela akujoyinwa la Jesu. Baningi abantu abangene ngokujoyina, baningi abantu abaphakathi endlini kaNkulunkulu athi ngiyajoyina enkonzweni kaMa, ngiyasihlanganisa nebandla lasekhaya. Angenwa kanjalo. Wafunda verse 1. Verse 1. Baningi abantu abangene wrong. Ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ekhwela ngenye indawo, lo uyisela nomphangi. Uthi ngiqinisile ongangeni ngesango, okhona ngenye indawo, lo uyisela nomphangi. Ungena ngoJesu. Lithi bonke abamamkela ubapha amandla negama elisha lekuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu uJesu, isizakala impilo yakho. Amen. Ngicela ufunde verse 2. 10. Verse 10. Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Isela kalizi ngokweba nokubulala nokubhubhisa. uSathane bezempilweni yakho noma empilweni yomuntu njengoba sengichazile uzokweba bese yakubulala uphila bese yakubhubhisa. Kodwa ufunde lapho uthini uJesu yena? Mina ngize uJesu uthi yena ngize ukuba babe nokuphila. Uze nibe nokuphila. Uyathembeka ngicela ukutshela lithi iBhayibheli incwadi uIsaya uJeremiya chapter 1 uve uthi engakabumbi wakwazi wangcwelisa. uNkulunkulu uyakwazi. Ngicela ukuthi uJesu uze wena ube nakho ukuphila kugcwale qiqimi. Nibe nakho kuqiqime. Kuqiqime. Ngokuza Jesu nje bese uthola ukuphila okusha. Awufunde bethu kulokhu za 16. Verse 11. Ngingumalusi omuhle. Ungumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Ungumalusi omuhle. Ngiyakuthembisa ngiyadlala ngawe. Ungumalusi omuhle uJesu. Namhlanje ngakithi emzawo mfowethu ngiyabonga mfundisi. Namhlanje ngishadile. Ngine-family nomuzi. Into engangayibuka ngandala emgaqweni. Emgaqweni point. Iminyaka emithathu. Angisafunda ukuyibala ke le. Iminyaka emithathu. Ngimnyama, ngigcolile, amazinyo ehelo. Kodwa wema bazalwane, inyane ngishoyo. uJesu ungumalusi uyabuyisa ubusha bomuntu, ubuyiswe ube busha njengokhosi. Ingakho lithi iBhayibheli abaseKorinte umuntu bekuKristu uJesu ube isidalwa esisha. Umuntu bekuKristu uJesu ube isidalwa esisha. Okudala konke kuyadlula. Kuqala kuvela kusha. Athi uIsaya chapter 1 uverse 18 wozani ke thatha indaba. Njengoba ngicela ukutshela wena oyiselanga ngoba uthanda. Njengoba umenye uNkulunkulu udonsa uThixo. Akekho uNkulunkulu amdonsanga. Uthi wena nanonke. Uthi wozani ke thatha indaba. Usho uJehova. Uthi hey ubani bengasho njalo bazalwane athi noma zibofu. Ngicela ukutshela first day ngamkela uJesu bazalwane ngangisinda ngakabi noJesu ungathi ngithwele umuzi engathi ngithwele ama-blocks every day ngiyalala ngiyavuka kodwa ngiyasinda. Ngicela ukutshela hlanga ngamkela uJesu sentento ayenzeki mhlawumbe noma 2 days yenzeka manje ngamkela uJesu ngabona ngifree. Ingakho lithi iqiniso solazi, iqiniso liyakusikhulula. Uma indodana yomuntu isikhulula sobakhulula impela.
uNkulunkulu azela kuzohlulela izwe kodwa izwe ukuba kusindiswe ngayo. Incwadi kaLuka chapter 5 verse 32 uthi angizelanga abantu abalungileyo ngizela izoni ukuba ziphenduke zikholwe egameni likaJesu. Ngoba wenza isono ugcina isigcina sesono. Inkokhelo yesono ikufa. Ithi iBhayibheli ikonika uma isithathile iletha isono. Isono silethani? Siletha ukufa. Sibuya kusona kodwa uNkulunkulu uyakwazi zonke into zakho ebeyilahlekile mntama. Ngicela ukutshela uNkulunkulu uzobuyisa ngisho. Uzobuyisa ngisho ongazange ube nazo. Imini ufakazi imile la ngiyafakaza uJesu unamandla. uJesu uyasindisa. uJesu uyakuthembisa uzokunika zonke izinto edliwe esikhonyana. Indodana olahleko Luka chapter 15 yathatha yonke into yahamba yawuchitha konke ePoint. Indodana olahleko yahamba ithi iBhayibheli yahamba yawuhlala la yaphakela ingulube. Ithi iBhayibheli yakhumbula ngoba musemgaqweni uyakhumbula kuthi ekhaya bengeve kunje yakhumbula indodana yolahleko sekwasa. Ithi iBhayibheli kwasa yakhumbula ekhaya yabuya nabheke ekhaya yathi baba akusafanele kuthiwa ngindodana yakho bayibona iqhamuka. Akusafanele kuthiwa ngindodana yakho. Wathi uba wayimukela izandla ezimhlophe kodwa nawe ngiyakutshela namhlanje ukuthi uyadingeka ekhaya. Ithi impuphuthi ubhathanele kunye ngwaziyo bengaboni kodwa manje sengiyabona. Nangu uJesu akavula amehlo ahlahlamelise ngisho indlela yakho. Hey kulezo lingithintile la Roma chapter 8 verse 20 lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle ngoba mthanda uNkulunkulu. Namhlanje kungasebenzelana kube ngokuhle. Uthi noma sibovu izono zakho woza nazo ziyakuba mhlophe qonja ngekho noma sibovu njengoba ubende ziyakuhlanzwa zibe njengoba bezimo. Kodwa uma ulalela izwi lakho uyadla kuhle kwezwe. Incwadi kaMateyu chapter 11 verse 28 uthi zanini kimi nina nonke wozani uJesu zanini kuye nina nonke engikhatheleyo nelisindwayo. Awufunde ukuthi uJohn say John mfethu ayibonge inkosi John. Nazi ngicabanga ukuthi sezwele ayibonge inkosi. Yasho ukuthi kangisheshe kangazwani isidididi ayibonge inkosi kangisheshe bazalwane. Ngiyaqolisa mshumayeli ngiyaqolisa wena 7 verse 37 Isihloko sithi amanzi okuphila. ayibonge inkosi. Sengifikile. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema namhlanje umile kule ndawo yakagwala. uJesu ngosuku olukhulu lomkhosi ilona lo wakhuphukela entabeni wamemeza. Uma ekhona omileyo akaze kuJesu aphuse. Okholwa uJesu njengokusho kombhalo esiswini sakhe uyogobhoza babumdletshe imfula ugeleze wageleza nakumi. Hey ngicela ukutshela lezi zinto ofuna ukusuziyeka ngeke ziyekeke ngaphandle kwaJesu noma ngakuserehab. Ngicela ukutshela angikhathani noba mhlawumbe uba njengomoya ebazalwane ungangizwa kabi uba njengomoya wamadoda uba njengomoya womfebe udisinemfu uJesu akasiza. Ayibonge inkosi uthanda baba umdletshe singanithuki. Ayibonge inkosi kodwa ngizokutshela namhlanje ukuthi uJesu ayikho into angamyekisa umuntu. Hey ngicela ukutshela kodwa isono ngicela ukutshela isono somuntu bazalwane. Isono somuntu ngicela ukutshela isono somuntu ungakhona. Yabona izinto lezi engizibalayo zilethwa ungakholwa. Zonke inkinga onazo ngicela ukutshela zilethwa ungakholwa ungabi nawo uJesu. Kodwa namhlanje
ngizomemezela Zaka 18 verse 10 likhona igama elingumposhoko onamandla. Khona umposhoko onamandla olukileyo abagijimela kuwo alondeke. Yesaba kulonda uNkulunkulu. Musubalele lo mbhosho ngicela ukutshela. Ayikhithe ngithinta. Uthi Isaiah 54 verse 17 asikho isikhali esenzele wena esiyaphumelela. Aphinda athi amahubo 39 uverse 5 uzungezile ngemva nangaphambili isandla sakhe siphezulu kwakho athi amahubo lokuhamba esigodini siyathuza ukufa oyesaba okubi ngoba yena nawe akasoze akuyeka akasoze akushiye. Sengithandaza nasi isambulo chapter 3 verse 20 usukulana baba. Chapter 3 verse 20 hey baba uthi pheka sambulo chapter 3 verse 20 pheka uthi uNkulunkulu pheka kimi ngasemnyango uthi pheka uzabela bheka kimi ngasemnyango ngingongotha umuntu ezwe izwi lwami avula umnyango ngiyangena kuye ngidle naye. Mfundisi yabonga ulande amantombazaneni mfundisi sengiyasho ukuthi akalandwanga la ngilande khona ngoba phela silandwe endaweni ezahlukene kodwa ngiyambona indlela ekutha ngayo ulandwe la ayibona inkosi kodwa ke bazalwane kodwa phela kusebenzelana kube ngokuhle ayibona inkosi isocial yangaba shi social ithi hey ithi phaka kimi somnyango ngiyangqonqoza kodwa uyabonala nothi ngiyakuthanda phela ayibona inkosi uthi uJesu ngitshela namhlanje sengivala sengithandaza lanana uthi bheka ngimi ngasemnyango ngiyangqonqoza uthi uJesu uma ngasemnyango enhlizweni yakho namhlanje uyangqonqoza uzophula kulezi inhlupheko eziningi kangaka uthi Davide kwangilungela uma ngihlushwe usengifunde imiso zikaNkulunkulu wathi ushile indawo yakho athi uMshumayeli 10 uverse 4 uma umoya wombuso uvukela ungayishinda yamntwana uyele ekhaya uthi uIsaiah mfunele senokuthola nimbiza seseduzana athi uIsaiah 59 uverse 1 weni nanonke wozani niphuze nitheke ngaphandle cela ukutshela yabona lo mthombo lo amanye amanzi uNkulunkulu uyamangalisa ingakho siziveza kanje cela ukutshela namhlanje ithi incwadi yaLuka chapter 1 uverse 25 yenza njalo inkosi emihleni eyakubheka ngayo namhlanje uyatsusa ihlazo lakho uJesu cela sivala amehlo ungayenzi nzima inhliziyo yakho cela namhlanje othi Jesu ngikuzwile ungabi namahloni ungabi nendaba cela phakamise isandla sakho amukela uJesu wasapha isandla sakho mntakama uzenzela wena ufile cela ukutshela uzophila namhlanje phakamise isandla sakho isono wathi sidla uvula amehlo angazi nivalisana namehlo kodwa vala amehlo isono uvala cela ukutshela amehlo waze wavala amehlo lonke isono kodwa namhlanje vala amehlo phakamise isandla sakho phakamise kakhulu konke obonakala ngithandaze nawe ngicela nibasize ayiba inkosi cela phakamise isandla sakho ungasabi uyaphila namhlanje uthola uJesu ngempela ama-worship bafowethu ngicela nibasize ayiba inkosi nibasondeze phakamise isandla sakho uNkulunkulu uzokusiza cha ungabi namahloni wabugwala ayiba inkosi phakamise isandla sakho wazi wabugwala na uNkulunkulu ekusiza cela liza phambili bazalwane uNkulunkulu uzonisiza ayiba inkosi wazi ungasaba wabugwala ungabi namahloni uNkulunkulu uzokusiza uNkulunkulu ubonile ayiba inkosi. Hallelujah. Siyacela bonke bazalwane abenze decision
yokwamukela inkosi bagijima beza phambili sibabeke izandla sihlale phansi nika abaprofeti baqhubeke nenkonzo. Bonke abantu abathatha leso sinqumo sokwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi sicela nizela nje ngaphambili. Haleluya. Uma khona nabayibuyisela inkosi siyacela nani nigijimeze ngaphambili. Siyacela bamanani eze ngaphambili esazobenzisa le nkonzo kwamukela uKristu Jesu. Haleluya. Ibandla lonke lizobalekelela ezoba bekhulu ngoba basadlula sicela badlulise ezibedlula nize abantu langabe nisasaba kuba ngumuntu ukwazi ukucula benzothi buye umntwana buya manje angiphiwanga ukucula suka nje la ukhona uze ngapha abasazana badlulise bazona they are still coming. Abanye bayibuyisela inkosi bake bazana nenkosi kodwa namhlanje they have decided to come to the living God. Emthombeni ukuzophuza emthombeni ongaphakathi nibadede noma kuthiwa bancane noma kuthiwa umncane kanganani it doesn't matter. Hallelujah. Kodwa nje as long uza ngaphambili siyacela ibandla lonke ngesikhathi bese la lisume lonke lime ngenyawo lesi iBhayibheli izulu lonke ngesona sodwa siphendukayo izulu lima ngenyawo. Uma ufunda kahle iBhayibheli encwadi kaIsaya liveza ngokusobala ukuthi ingilosi ziyamdumisa uNkulunkulu usuku nosuku zithi ungcwele uJehova semawoti. Kodwa ngesona sodwa esivuma uKristu ziyamiswa kuthiwa imani. Hallelujah. Iyona uJesu into ayifela and iyona into esizelela emvuselelweni ingaphezulu kwento zonke kuba nina nisindiswe. Hallelujah. Kuko konke into esizele more than yonke into ayikho edlula le. Amen ba. Amen. Ake siphakamise izandla thina singaphambili. Ngicela sisho lamazwi emva kwami. Uthi Nkosi Jesu, Nkosi uJesu, ngiyabonga namhlanje. Thola leli thuba lokuza kuwe. Ngiyayisola ngazo zonke izono zami. Impilo yami ngiyayinikela kuwe. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi nomsindisi. Ngiyakholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wakuvusa kwabafileyo. Babegameni lika Jesu napa abantu bakho baba beza kuwe. Thena babezwini lakho za kuwena usozi wamlahlela ngaphandle. Izwi lakho baba lithi ngesona sodwa siphendukayo. Kunenhloko enkulu ekhona ekhaya ezulwini. Ngiyathandaza Father egameni lika Jesu. Bathinte baba ngiyakhuleka egameni lika Jesu. Bagcwalise baba ngamandla kamoya weingcwele. Hamba nabo baba ingcwele indlela yonke egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Sibongile baba ingcwele. Izwi lakho libuyele emuva. Lingawenzile umsebenzi baba lithumele wena emhlabeni namhlanje baba izwi lakho seliwenzile ke baba umsebenzi. Siyabonga baba ngale mphefumulo hamba nayo baba indlela yonke bagcine baba abantu abakho ngegama lika Jesu. Hallelujah. Singahlala phansi bazana ngasabi sazobakhula nabagulayo kodwa sifuna ukwenza yonke into ngesikhathi esifanele. Hallelujah. Kulesikhathi sesincane sizokwenza izinto eziningi kabi ukuze kusasa ningakhathazeki le emsebenzini esontweni MIM. Wasiyacela bazalwane before labade bamukela uJesu nje sicela beze la umfethu sicela babhala amagama ngesikhathi nje sababhala amagama